Following content is rated 16 and is not for viewers younger than the age of 16. Additional restrictions apply as indicated. Hi, girl. Unjani? Yeah, leya file yes, I'm still at the office, Kamo. Ngizogoduka, Kamohelo. Kamo, are you having sex? Unjani? Oh my gosh, am I on speaker? Oh my. Hello? Kamelo. Hi, Kamelo. Why is your phone off? Please, ngicela ungifonele bandla ngistuckile ngisemsebenzini. My car is it's refusing to start. Oh my God, Kamelo, please, just. Oh, someone. Oh. You okay? No, I'm fine. Thanks. My boyfriend is on his way. Thanks. Well, I work upstairs. I'll take my food. No. Please don't come any closer. I swear, I'll scream. You want to forget? Yeah, it won't start. I'm going to environment. Okay, let's just do it. Oh, I know you. You're the new guy from the 8th floor. Yeah, no time. Get to transfer from the Pretoria branch. Oh, Mangikhohlwa amafaza umsebenzi. Unomsebenzi ophuthuma we-weekend. what were you doing at the stairs? You gave me a fright. No, ngihlale ngihamba ngama-stairs vela. Ilifte ngiyifuni. It's just for trainer. My car won't start. Sesingeke ngikhohlise mina ngazi lutho indaba zokukhanda imoto. Great. Kodwa ngicabanga ukuthi ngakulindisa uzofika boyfriend yami. Oh, yeah. There is no boyfriend. Yeah, ngikamamanga because I didn't want you to take chances. Sure. Ngakunika ulift ngidrop you off. Hlala ngakuvela mina nge-south. Ngicabanga ukuthi imoto izoba safe kodwa la. Then kusasa ekuseni ungathola umakhenikha engibuye nizokhanda imoto. Ngizama ukukusiza. Okay, uma ukuthi mhlawumbe uyangisaba, ngakufonela i-cab izokulanda. Okay. But ngeke ngikushiye la wedwa. Uyamind ukungidropha enaleki? Angiyiboni inkinga lapho.
Just before we get to Leandre Green, just stand Oh, no, Pambilan. Yeah, must stand there. Unenkinga. Okay. Right, la. Just walk. All right. Asithembe ukuthi labantu ohlala nabo yabatshela ukuthi bekukhuze ungabisebenzi ebusuku umuntu wesifazane mase kufanele uyadrive. Angikwenzi njalo. Usually khona ukamo kodwa uhambe early namhlanje. Ukamo lokuthi uvesa apake imoto yakhe iqinqa imoto yami. Yazi angikholwa ukuthi ngitshelile she's going to kill me. It's okay. It's not like ngiyamazi. Ongizwakena ukuthi ngisibili kuthiwa une-crush kumina. Wena uzomtshelelani nje ngempela? Yazi for a hot man you have the wackest Mac game ever. Wow. Ngishaya compliment ungishaya this in one sentence. Again, ngiyabonga kakhulu for the list. That's okay. Bengisho umuntu wesifazane omuhle njengawe. Ngedwa ebusuku. Yeah, it's ingakubambezeli. Angifuni ukuthi ngene enkingeni. All right. See you at work. Yeah, man, be careful. Okay, God. Bye. Ngikujongile. So ngikade kufika la ngithumela intwana ngithi ngicela ngibizele wena. Kuthiwa hayi uphumile yajoga umuntu. Hi. Sorry. Hi, unjani? Ikhona mhlawumbe into engikhohle emotweni? Ngiyaxolisa ukuba sengifikele la kuwena. Bengithi ngithathile ifoni number yakho but ngikhohle ukuyicela. Bengithi mhlawumbe ngizokulanda ngihambisana nomakhenika wakho when you go wayolungisa imoto yakho. Bese ngikwazi ukukhanda imoto. I can learn something. So you drove all the way ukuthi uzongilanda? I'm not busy, so why not? Oh, kodwa akukho sekuseni. I mean, I haven't even bathed. Khona laptop yami emotweni so do some work. Wena ungageza first. It's okay. You're so sweet. All right, cool. Ndoda izokhanda imoto. Isipanela isizolo. Oh, come on. I'm sure ukuthi wenze umsebenzi oncane. Hayi siyasibona. Oyishaya mkhulu sisi. Yeah. There we go. I started feeling the sounds. Hayi. Usho ukuthi angeke isaphinde ngishop? Kuleka nje manje. Oh. Uthe kuzoba mali? 450. What are you doing? Don't worry. No. So you're an ATM, you pocket money. I sorted them out. I can't let you pay for my car. Ubala. Okay, you can pay me back. Mhlawumbe singaphuma for lunch. Okay, then kuzokho khambina kuleyo lunch. What's going on? Is this like a contest? Or? No, I just funa ukuthi uphile yonke. We can even things out by having you choose the restaurant again. What? Yeah. When is choose the restaurant? So ngena emotweni ushawa one, ziya ngizokulandela. Ngene emotweni. Ukhona okunye enidingayo? No, Shabang, thanks so much. Thanks. This is amazing. Abuqinisile. Bashayi steak like that. Yazi njalo nje mengena lana, the waiters already know what I'm going to order. So funa ngodela uJunior, I'm sure uzosithanda. Junior. Oh, indodana yami. Uluthando nje. Unazi ingane vele. Not that I know of. She has a sense of humor. Akuchaza umuntu wesifazane yazohlala ehleka. So lokho kusho ukuthi uMakaluthando is quite the comedian then. Wahlekisa. Why? Washiya mina noJunior. Usapakisha impahla zakhe one day ngathi ngibuya. Vele emsebenzini ngifice sehamba. Ushiya umfana komakhelwane.
Ngiyaxolisa kakhulu ukuzwa lokho. No. It's okay. Kwenza kudala. So manje sekuwena nje noluthando kuphela? Kunjalo nje thina sobabili. Umuzwe ngifisa. Wow, that's wonderful. Oh, no, please. Yamlen. Don't even worry about it. I insist. I mean, you paid for my car. I wouldn't be able to do this to you. So you pity me because I said I'm a single parent man. What? No, ingenaphi nje le. Asiyabonga, thank you. Imali? Okay. Khona umshini vela ke? Yeah. Thank you. It's a great time. It's a great time. So, he insisted. Okay. Why were you even debating about it, darling? I mean, indoda yami iyazazi imele i-duties zayo. Utsho me, I can't believe. Gave you a lift, wakukhupha. All along on phone. Hayi bo, ngifonile sisi wena your phone was off. Well, my weekend was kind of busy. Yes. You put me on speaker when you were having sex. What's that? So I take it when nolungelo nibuyele. Lungelo. Hell to the na. Kodwa mngana ulungelo yazi ube umuntu right ke. Okay, fine. I-sex game yakhe is kind of tops. But akanamali sani ndizoyenzani indoda engenamali. Now it's Uthebo yilobona weekend. You should try it, sis. Try what? You know, using the ancient service. No. Okay, mngana mina ingqondo yami ayikho nje. Friend, it's been 2 years. 2 years. 2 years. Oh, the cancer and the chemo. It's okay. You can say it. Hi. Kunjani? Yeah, Peter. I'm alright in form of your lunch, so I thought let me just bring you something now. Oh. Thanks. Sure, what's up, man? Sure. Ngiyabona ngathi kubhizi la, so I won't be long. Sure, later. Yeah, thanks for this. Anytime. Alright. Cheers. It's in Jeremy. So, are you guys official? I mean, he just literally brought me a sandwich in Jeremy. That's it. Wait, if you don't want him, I'll take him. What about Land of the Finch? He's just a boyfriend. He's gonna have to understand. I'm sorry, sis. Let's get back to work. You will go to your table. Go. Yanzi, I had an amazing night. I'm sure. Ngiyabonga for coming out. Well, thank you. Oh, Siyabonga mfethu. thank you. Thanks so much. Yazi, angazi nokuthi ngithathele ne-doggy bag, honestly, because I'm full as a dog. Angazi ngiyongena phulukule. Ungayidli ekuseni nje. Khona icala lapho. Kuzoba mnandi yini ekuseni? I don't even have a microwave. Microwave yami yaphuka kudala. Yazi, you know how many microwaves, yes? Oh, so you want me to drive all the way from Enaledi Music Kwako just for a microwave? It's a great microwave. Oh, wow, okay. Yes, I've been meaning ukuthi ngicela ukuthi uze kwami and we have some wine, maybe just a glass of it. You wine ekuseni? Manje. Yeah. What about uJunior? Ngeke zabe nenkinga ulethe intombazane engayazi? Ngeshwa ke uJuna akekho weKapa bodlala irugby esikole. Bambizona. What?
Nightcap, my house. Come on. Okay, fine. Just one drink and you taking me home. Yes, no, one. One. Just My humble boat. oh. So, what's uhlala nobala? Mina no June. Oh, no girlfriend. Khululeka, you are safe here. Oh no, that's not what I meant. It's just yeah. When I'm not feeling there's no maid. Sibabini nje kuphela. Wow. Okay, your house is pretty clean. Siyabonga. Like super clean. Awu, njengathi ilembu kuba clean. No, it's just that I wish my house was this clean. Yeah, well, ngiyazwana nje noku. Listen, relax yourself. Ngithola into pozangithi. Alright, just remember one drink and then I go home. One. One. Ngiyabona manje. Make yourself comfortable. Good morning. Salele. Oh, wow. Breakfast in bed 2 days in a row. Kunjalo nje. Mm. Hawu yazi isilongo sayisivashi sami. Mina ngishaya amasausage ngamaqanda izinto ezimnandi okubacon. Eliphilisayo. I've been a guest for the whole weekend la kwakho. So kumele ngiphindele kwamanje. Hawu nijahe manje. Isonto phela namhlanje. So, I have to go back home so I can prepare for work tomorrow. angithi ufena laptop yakho la. Sebenzela kwami. Bese ngiqokana. Thatha impahla ifake washing machine. Ngeke, Luthando, abantu bazothina emsebenzini bese ngiqhamuka ngifake impahla ebengiyifake ngalehlelo. Okay, I'll tell you what. Ngizohamba ntambama ke. Kodwa fanele ngilale kwami namhlanje. Okay, now that's fine. Junior actually uyabuya namhlanje uzofuna ngimlande ntambama. Okay, then I'll just leave earlier. Also, awufuni ukubona indodana yami. Don't you think it's a bit too soon? Okay. Oh, hi. Yes, bengithi ngizokufonela manje. Sorry, yes. Ibhasi labo libe delayed kancane. So sadlule emhoneni sathola into edliwayo. Bengilela phela, hawu. So, hi. Bekunjani eKapa? Akumnandi. Lalela ke mfana usisi noMandla lo. Uma wakho musha. No. I am your father's friend. Kuthi umntwana izinto emotweni. Nami bese kumele ngihambe manje. Yes, the time Semole, I bought a few clothes for you, yes? So you don't need to take her. What? Come on, think about it. Sasekuseni singahamba sebenza in the same building, angithi? Kodwa besivumelene ukuthi ngizogoduka namhlanje. Oh, come on. How? Idla nathi and then ubone impahla engithengele zona, then you can decide. Right? How can I say no to that? Yes, Lino. I am telling you sisi, ndikhuqukile ngamadoda. Yeva, bonke bayafana zizinja. Uthebo yena? Trash. Nganami, just yesterday bungitshela ukuthi umuntu right kabi. He's perfect, you know. He takes care of you. He's good in bed. That's before I found out my inja ine-fiance. Inja ine-fiance sisi, I am tired of his lying ass and your side chick yamduke mna ngixelele. Nkosi yami nganami, kodwa yes, I still think ukuthi ulungele uyakuthanda. Just give him a chance. Fix things with him. And subject myself to a lifetime year recession. I never sis. Kaske ndithanda amantombazana ngendixelele ndibe yi-lesbian. Wena, lesbian. Yes, sana ndi-hot mna. Amantombazana ayandithanda. Hey, and nawe futhi ungandithanda. No, Mina, I'm perfectly happy with my man. Oh, so it's official. Hey, you traitor. Kubantu engozoba yi-lesbian partner yami? Ukhona u-Audrey wase-HR. Please. You have to butch man. Ndithanda feminine.
Speaking of feminine, I'm using something very feminine namhlanje. I'm thinking of Luthando, Pegele, and yeah, that would be something nice to come back home to, ne? A woman that cooks. Are you sure you don't want to be my lesbian bud? Okay, no, let's go. Back to your seat. Work. What? Imina Junior, usisinomandla cela ungivule. Awuvuli. Ubaba wekho. Oh, hayi ngiyazi mfana ubaba wakho ngimshiye emsebenzini. So, namhlanje ngizoniphekela isidlo sasebusuku. Ngiyafuna ukungisiza? Angikwazi ukupheka. Ngizokufundisa. Ubhizi ngani? Ngiyadweba. Wow. Junior, this is actually very nice. Bengazi ukuthi uyakwazi ukudweba. Kungisiza ngisusa izinto engqondweni. So akhona mhlawumbe amanye ama-drawings ongangitshengisa wona. Ngakho. Oh, wow. Junior. Mahle yazi. So why the date 11/02/2011 i-date mhlawumbe wadiscover ngayo i-talent lakho lokudweba? Hayi, ilela ngale uma washona ngalo. Oh, my boy, ungacabangi kanjalo. Your mom's not dead. Uzobuya ngelinye ilanga ngiyakuthembisa. Ngisasengumntwana. Ngingina-6 leso sikhathi asho. Angeke asaphinda kubo. Okay. What's your ngiyaqala ukupheka. Okay. Umuntu mayezobuya endlini kube mnandi nje. Angisazi. Awumnandi ukudla kwakho sisinomandla. No Junior, udla ama-vegetables. Awaqede. Ngiyaqala. Yabona into iqalile kuzofuneka ngempela ungabusayiqeda. Angithanda lokho wenze ngakhona. Yini? Kwenzakalani? Ukuthi siyakhuluma kodwa ngiyabona sesikhuluma sodwa. Oh, ngiyabonisa I'm not feeling well. Yeah, in fact, I think I should just, you guys can have some food if you want some. Thanks. Get some fun. Join. Baby, sakuphethe ikhanda. Selena. Baby. Selena. Yes. No, I'll just go and sleep at my place. No. You don't have to go to Waham. It's fine. I'm in club. What happened to Maga Junior Lutando? What's it mean now? Uvele wathatha into zakhe wapakisha wahamba. Wait, please. Don't touch me, Lutando. Move away from me. Kwakunzima. Ngifuna ukuthi ngikutshele kodwa. Ngiqambela amanga Lutando. You lied. Ngaze lapho ukuthi ayikho into oqamba amanga ngayo. Ayikho. Yazi ukuthi kunzima kanjani. Bona umuntu omthandayo. Iphela phambi kwakho. Umama wengane yakho. Elwa nalesifo secancer. Simqeda mihla namalanga. Yes. Kunzima ukukhuluma ngayo yonke lento le. Ingakho nje bese ngithi kubantu baveswa qoqa into zakho aphuma hamba. I'm very sorry. Ngifisa ukuthi ngikutshele. I want you to know, see, you can talk to me whenever you want.
Bengafuna ukuthi ngizothatha inkinga zami zonke ngonsakweni. I understand. Baby, I'm actually a survivor myself. Cancer. Okay, that's what comes in my life. Not just to you, but to the people around you. I'm one of the lucky few who survived. Manda ngivumele ngikweseke ngibambe ngadedela bengazi ukuthi nawe usudlule entweni enzima kanje. Sixoxe nje ungichazele ukuthi wena wayihlula kanjani lento. Sawubona baba. Bengenze homework bengabukelanga TV. Ilayiti ibhetha lana nekamereni lami. Yona mfana. Utheni nomandla izolo? Baba wami. Ujuni. Angikukhuzanga. Ngathi yeke lento ukuthi njalo usafuna abantu bekudabukele. Azange ngisho lutho. Angisazi ukuthi ngikhuluma ngani mina manje. Ngixolisa. Thando lwami la gaqweni. Lokhu ngihlambalaza igama lami kubantu. Ngitshelanga ukuthi ungalingi ukukhuluma ngonyoko. Ngisho. Ngixolisa. Kuza. Ngajekela ukukhuluma ngonyoko. Khuzanga. Ngikhuzanga Joni. Joni ngikhuzanga Joni. Joni. Hey. Hey. Elugqoke siphumelele. Ngibhizi. Namajita la engashiye ngaphandle ngithe angilinde truckini. Majida. Yeah, you're moving in with me. Okay, well, what do you mean? Awazi ukuhlala kulo mcacamezelo werent. Bangizohlala. I have a big house sihlala noJunior nje. Kanti futhi sengenze ne-storage lokuzana futhi rental. Uthando angeke ngikwazi ukuvele ngisukume nje ngihambe kanjalo. Wena. Ngoba ngikhokha irent. Laba rent sengingenile la nje ngiyakhuluma ngale nkarakatha logogo wakho. Ngimkhokhela 3 months rent so wena naye anazi inkinga mayelana nerent. Khule. Uthando yenzela lento yenza. Because ngifuna ukuhlala la ngerent noma uzomkhulu. Angiyazazi inkinga zakho. I know ukuthi kufanele ukukhokhela NSFAS, I know ukuthi kufanele ukukhokhela isibhedlela iphimo. And ufuna ukuhlala logogo. Okay, Luthando ngiyakuzwa kodwa like I can't just When for you for me. Why are you doing this? Because I love you, Celine. Yeah, but what happens mawufuna ukuba ney'ngane ngoba uyazi ukuthi this chemo left me with angikwazi ukuba ney'ngane Luthando. Yes, baby, as long as me and you now. And when I'm now. And we here together. I'm the happiest man. And I'm uyazi ukujunika. Yeah, but I only have a problem with us moving in together, like isn't it? What is with a million questions? Labantu betruck bangaphandle ngibakhokhela nge-hour. Asambe, get dressed. Oh, hey. Asimove, ziphi impahla zakho? Wardrobe long it. Right. Okay. Nama-jacket, tracksuit. Okay, then take the 7 and carry it over to the 3. Right, then what do you have? 10. Great. You see, it's as simple as that. I have. I brought you something. Look at that. Jo. I say ihlele drone.
Yo ngiyayithanda. Yo. Hayi ngiyabonga sisi Nomandla. Yo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Amanda. Happy birthday to you. Hip hip hooray! Hip hip hooray! How old are you now? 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 Oh, hi. How are you? Great, thanks, me. Good. I hear it's your birthday. Yes, I'm growing older. Oh, that's nice. Happy birthday. Thanks. Thank you so much. Have a lovely day. Thanks, I will. Hello? My lunch is almost over. Sorry, baby. As I completely lost track of time. Ngibe busy ngisabhizi la emsebenzini. And you don't even call me. Lutando, I'm sitting here like a fool. Ngiyaxolisa yazi ukuthi umsebenzi nawo uthanda ukuthi ube mningi impela ngebhizi kodwa ke I'm sorry. I'll make it up to you later ending. You better. Okay. All right. See you later. Bye. Hey, friend. Usufunelike manje Kamhelo? Ngifuna siphume namhlanje. Girls' night. Hayi namhlanje mngani wami. Sali sagqibela nini ukuphuma? Okay, ngizocela uLuthando ukuthi Kunini ukubela la mntu for lunch? Ngawushiyela ndoda endlini sani. Into ni girls' night. mngani wami, this is my first birthday with him. Ngifuna ukwenza sure ukuthi ngispenda yabona every second. Okay, so ke ngoku mna ndizawube ndisisibane phayana ndilayitela nina nibhizi la vida. Oh, you can bring someone too, you know, singashayita today. Nabani sani ayazi nje uba nandoda? Wait. Khona kanene la guy ehlala eCenturion. Junior. Hey boy. Welcome for number. Udlala ama-game. This guy. First time sidibana naye wayehamba ngephosha. Second time. Mngani wami, yabona mina ngibona lo muntu kuwumuntu o-right kabi for wena mngani. Anayo mani. Mngani wami, kusho khona phela ukuthi awuphoqelekile ukuthi ujole naye. Yes, mngani wami, just take it easy with him. Yabona, just get to know him. Ni hleba ngani ke ladies? Oh, girls talk. Ngingayithola enye round walesilinde umuntu wakho. Oh, please. More than welcome. Oh, wait. No. Stole my friend. This is so nice. Dina namadoda. Tando Sami. Hey baby. Hi. Baby, this is Umundi. Umngani kaKamhelo. Kamu? Umundi, brother. This is Luthando. Baba kunjani? Ebo, yazana? Sike sahlangana ngaphambili. Asamsekhaya bhuti. I'm double parked outside. Asekhaya. Ngiyaphuthuma. Mngani
Ngiyaxolisa. Komele sihlele mhlawumbe olunye usuku. Usasanda ufika. Ngiyazi mngani, ngiyaxolisa. Really? I have to go. Thanks, Mom. Kanjalo nje? Especially not in front of my friends. Oh. So le nto besekempintshi yakho. Uyazi ukuthi ngiqonda ukuthini, Luthando. Ngathi ngimfunda umuntu wesifazane uzokufundisa ukuhamba uqola abantu besilisa la eGoli. Manje ucanga ukuthi mina ngizovuma ulokhu ngiqola amadoda la eGoli. Unento ixekelo isimilo le yanto. So please, hlukana naye. Thansisi lokuzona kwenu. Yena ubaba wami, okay? You will not tell me who to hang around with, who my family is. Angeke siyenzeke le nje leyo nto. Never. Okay? Bazothini abantu ngoba phela bazi ukuthi mina nawe siyathandana. Angithi umuntu wami. Uyabona usahlala endlini yami. Uyabona Luthando uyasangana. Ngempela, you must be crazy. Buka. Buka mangikhuluma nawe. Aphinde ngiyakhuluma. Nawe khuluma. Kwamla. Sezwana. Right. Ngaqondela ukuthi ngikushaya zona. Nami ngiplanile ukuthi usuku lakho lokuzalwa, special day yakho, ngenza ama-plans just for mina nawe. Suka wena uhlangana nabanye abantu nenza amaplani, awusakhulumi nami bese ngihleli ngaphandle nje kusho ukuthi nami wavuka ngazi wakhonde evukile wavuka lolo langa. Qonde. My friend, sengidecidile. Sekhona ukushintsha iminds ngoku. Yabona from now on. Kamohelo, lesbian. I thought Sam was a nice guy. Nice guy. Nice guy. Sucks in bed. Nice. 2 minutes. 2 minutes, my friend. Ndo akhona. Yeah. Wonder how I always get myself in these situations. Show me, how did you do it? When you were not even looking, son. And Papa, Mr. Perfect. Okay. Friend. Kulutano. Kulutano, my friend. Kulutano. Come. Sam. And my friend, are you sure Bantu Pisa is the right thing? Be with the man who beats me. I'm not trying to defend him or anything, John. But you was my friend. And he disputed Naleo. But like you said, it's not like he was trying to kill you. And I mean, he just probably got jealous because of the one monthly. We are wise with Tomato Tajani. I promised myself that I Then, by all means, Chaman, next time if we are in Zalondo, I then my age, go to my friend. He
at least indoda yakho is not too timing with a 2-minute noodle. And he knows how to take care of well. Doesn't get more perfect than that. Yeah, kawuzijonge ekuthi ngokhulu about it. Usana, if I can find myself a man like uLuthando. Right, Bangalinda. So comfort you, ma'am. No, actually, friend, I have a report to finish. I can't stay here the whole day. Oh, hey, Junior. Buga, ngithole a drawing competition. Okay. You can win a tablet. Angisadweba. But you're so good at it. Angisathanda ukudweba. But Junior, what's it mean, Anjay? You love drawing because it makes you feel connected to your mom. Angisathanda ukudweba. Sengithanda irugby. Sengidlala irugby. Ubaba uthe ngiyashaya irugby. Okay, but I'm good at. Okay, just 1 second. Sorry. Hello? Yes, this is Nomandla speaking. No, angifuni i-contract. Thanks. Where did you guys get my number anyway? Okay, thanks. Oh, shells labantu laba Junior? Okay. Yazi, I'm so glad ukuthi ngiqedile le washing before the rain started. How? Sanazan? La shirt lakho eli-green elihambiselana nale bhruku eliphi? Alwashwanga nawo ngalifaka basket. Yazi ngilibonanga. But then it's fine. Ngimsebenzini, it's not like I'm in Durban, July. But you still need to look presentable. Oh, yazi love. Junior ungitshela ukuthi akasakufuna ukudweba. So, It's just weird. Namhlanje I tried giving him some drawing competition. Wabelo. Okay. There's no need for you to bite my head off. I mean, I just feel like we need to encourage him to do these things. so wena usutshela mina kulesingane. Awunokuzala ingane, uzotshela mina kulesingane. What? Wena, now you know what's best for ingane yami. Okay, you know what? Screw you, Luthando. Screw you, honestly. Khuluma nami kanjalo. I swear, if you touch me again, ngizokubopisa. Amaphoyisa. Abizo. Wasabi. Uzolala ejele, Luthando. Yabo leyo case yakho ifike nasenkantolo. Dokethe. Do ekseni. Amabole futhi icala lakho. Uzokubonya kodwa wena. So ngidibene noSam izolo. Ungikhuphile for ikofu and then sancokola and he decided or we decided bana sithi try things again. That's good. Once I play Soweto Theatre and I can organize you e-tickets when I'm Luthando is okay. Sorry, what? Friend, are you even listening to me? Yeah, uthi Sam amathikithi enze njani? Ngithi friend, uSam wenza iplay eSoweto Theatre and then wena noLuthando nizoza nizobukela. Oh, uLuthando ke akayithandi ibethu. Oh, excuse me. Uzosupporta indoda yechomi yakho. Mondli, ngicela dana uyeke undifole. Khohlukane nami, Joko, khohlukane. I mean, really, can you believe this guy? Okokoko and phonela and SMSela. What am I going to do with a guy with a weak sex game? Really? Friend, are you even listening to me? Ngiyaxolisa mngane message. Ngisacabanga le document ekumele ngiqedele. Lalela,
meet you inside. Yeah, whatever. Oh, gosh, Luthando, there's absolutely nothing wrong with the skirt. What are you talking about? Uzoyeka umsebenzi wakho. Asixakekile asihlupheki la khaya yezwa. Ngizokondla wena noJunior. So umsebenzi awudingi sizwana. Sengilahle okuningi kabi. I left lapha bengihlala khona, bashintsha abangani bami. I can't lose my job too. I can't. Isoka lakho. Islima mina. Liphi isoka Islima mina. Islima mina. Hey. Kunjani? I'm a married woman. Hayi, oyena umngani noKamkhelo. Yini ngathi awusangiboni nje angithi we drinks ngebede yakho. My boyfriend is waiting. Uthandana noLuthando? Yes. Yazi, kade ngizama ukuthola. Ngifonela noKamu, ngifuna amanamba zakho kodwa akawu-answerishe amanamba zami. Yazi uLuthando ngiyamazi wayemngani. Yazi umfazi wakho ushona kanjani? Okay, but it was nice seeing you. Lalela. Cabanga ukuthi uLuthando owakhokhela amadokethi kuzanyamalale. Ngabe ngizongiliqaphela. Maphoyisa. Babizo. Wasabi. Yabo leyo case yakho ngifike nasenkantolo. Madokethi do ekseni. It says natural causes. No, what have you done? No. I can't stay here. No. Hayibo. Cabanga ukuthi uyabona. Ngibele namanga ngathi umfazi wakho ubulawa yi-cancer. Buza umbuzo. Luthando, I promise I won't say anything to anyone. Just please let me go. Nina bafazi. Ngiyafana nomfazi wami. Cathi uzofika la endlini yami uzoshaya umthetho la kwami. Uzongena ukubona ukuthanda kwakho. Please, I just... Siwa mina.
Anyway. Why? Mentse ko mametse. Kana lebitso mang? Nomandla. Mme Nomandla a kontjwetse. O re ne le self defense. Mme a kontjwetse. Hantle o etsaetse.